Sanibonani bantu bakwaZulu. Kuyintokozo enkulu ukuthola ithuba ukuthi ngikhulume nani njengabalandeli baleli phephandaba iSolezwe online. Angithathe ithuba ukuthi ngizibongele kakhulu ngaleli thuba ukuthi ngikwazi ukuthi ngizozethula kumina. Igama lami umntwana ku-Afrika Zulu wasonkweni oseqokwe namuhla ngesignature yendlulamithi njengomkhulumeli wesilo futhi njengenhloko ephethe ezokuxhumana kwihhovisi elikhulu lembube isilo somhlaba endlulamithi. Cishe niyazazi-ke izingqinamba isilo ebesibhekene naso ngenxa ukuthi bengekho i-communication, bengekho ukutholakala kolwazi ngesikhathi esifanele ngokuthi izinto kwenzakalani endlunkulu. Kusukela manje ngicabanga ukuthi senizokwazi ukuthi nizithole zishisa, nithole yonke isiqinisekiso sokuthi umbuso wembube umile futhi akukho nkinga. Isimo sembube sempilo singathi nje siwu-100%. Siyazi ukuthi abantu abaningi bebenembuzo ukuthi imbube ethu iphathekile. Ngathi nje imbube ayiwazi ngisho umkhuhlane lokhu kuphela unyaka ka2 years iwumqemane ophilayo. Ngakho-ke sicela ukuthi amaZulu akhululeke azi ukuthi ubukhosi bawo busendleleni. Isilo sikhathazekile ngesimo sobubha esizweni, siphinde sikhathazeke indaba zama-pandemics ahlasela izwe lakwaZulu, including ama-riot, including i-xenophobia eyabulala abantu abaningi bantu bakwaZulu, ukushoda kwemisebenzi. Sikhathazekile ngezinto eziningi okumele ngabe ziba yinsiza zisebenza kubantu bakwaZulu